kuyisende accountini yakho bese uyinika uSteve Ovu. Kanjani mosasizwani sino Steve Ovu? Ngiyacela mani mfowethu lo muntu uthe kimi uyayidinga. uSteve Ovu uyahlanya ngiyoyidla le mali. Akana bank account so uncle lakhe lisendela mina 100 rand ukuthi ngimnike. Ngiyakutshela zange ngimoshe isikhathi mina ngizidlele yona kasala boma 40 rand. Ngisarelaxile ngizwe ngecall le uncle lengitshela ukuthi bayombuza uSteve Ovu ukuthi ngimnikile le mali. Ngiyakutshela le uncle liyangihlolela. Hayi ngibongile ngithuma ufanifikile ukuthi ayobuza uSteve Ovu ukuthi umnikile naye imali. Ngiyakutshela sekumele manje ngihambe ngiyocambela uSteve Ovu amanga ngoba uzongibamba. Uncle lakho lingisendele i100 rand ukuthi ngikunikeze. So ngiyile bank ngathola ukuthi umshini awusebenzi. So ngizobuyela ngabo 8. Ngizokunika. Ufanifikile mesangitshela ukuthi uyifakile vele. Angabuyidlili case lento yenzayo. Ngiyayifuna, angeke ngikushaye, angisali, ngizokufaka ivan, ngizokubophisa, angisali. Ngiyayifuna namhlanje, ngiyayifuna. Ngiyakutshela mfana mele ngiyenze iplan. Ngizwe enye impama mfana ngisondele kule crowd ngokusheshsha. Ngihlangane noNyovest ngimbuze ukuthi kuyenzakalani. Sithi namayela abadlala igame empama ama winile uthola 20 rand. Yebana ngiyayidlala le. Ngiwini ngiyena kumsuthu ngiyoboleka i40. Hosa sikang ne amathata. Ngiyakutshela igcina ihlangane mali ngithi ngiyabuya uSteve Ovu ngimthola ngekho. Ngithi ngibuyele edladleni ngibona ingidi engingayazi. Ngiyakutshela uSteve Ovu ngikhiyele ngaphandle.